Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenza kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke futhi uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo sifakayo sikubhekela ke nje ama transfer umazi ke akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kuzona ke ezimnyama iOrlando Pirates udaba oluvelayo kwezimnyama ke agent ekaMonapoly ngisale ngiqinisekisa ke indaba zokuthi uMonapoly ngisale ke kungenzeka awugijima kwiqembu lakhona ke lapha ke eMorocco lapha ke iWydad Casablanca ngaphansi kusandla sakhe ke lapha ke uRulani wakaMokwena njengamanje ke uthi balwa nakho ukuthi ke lapha ke uMonapoly ngisalengi akwazi ukuthi ke aphume kuyona ke iOrlando Pirates nokubonakala engathi ke impela ke iyanqaba nokuthi ke umdlali ke impela ke ahambe since esene contract nalo ke lapha ke ibhakabhaka until lapha ke unyaka ka 2027 njengamanje ke agent yakhe uMonapoly ngisalengi baxoxisana ke nayo Orlando Pirates ukuthi ke umfana ke bamkhulule then ke bese ke ekwazi ukuthi ke ashiye ke ayojoineka lapha ke iWydad Casablanca yakhona ke lapha ke eMorocco yona updates engiphethe ke njengamanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke channel mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo nisale kahle.